Wemabo. Ma, umthetho wakho nje obuhleli nje unobhizi nefoni nje ezingane ngaphandle zatatazela zenza ama cross nights wena nje uhleli busy nefoni nje ufunda nini? Asaqala ukubhala. Hawu. Ufuna ukufunda usuyobhala ngakusasa. Into usufuna usuyifundela usoyibhala ngakusasa. Hayi mina ngiyazi nje leyo nto. Angiyazi nje. Winto yaziyo nje ifoni nje qha, ifoni phambili nje. Wena ngathi angazi incwadi zikwenza, ngazi maze yakushaya noma uyifuni noma angazi kwenzakala. Lodwa nje awuyimisele nje ngibona ukufunda nje. Ifoni qha, nika ifoni ke nje, ifoni nje phambili. Ifoni nje, suku lonke. Aze ilinga ukuthi ube nebhadi nje ukuthi uyavula ubhakha wakho vephuma ikokorosho. Bekuhleke. Hayi. Mazothi usufika la usuphinda umatric kwathi yasukela. Into emele ngiyenze nje la kuwe ukuthi ngiphuce le phone nje qha into ezongisiza ngikhulula umoya. Ngoba ngazi ukuthi uba wathi ungasanginika ifoni usubhala. Hawu, le phone nje wena yakusanganisa nje bengiphuce yona. Ngeke phela mina ngifele le ngane. Phuce nje le phone nje qha ngoba ngazi ukuthi uba wathi ungasanginika ifoni usubhala. Uzofihla nje ama timetable okubhala.